Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguSitofuza Dlanga Mandla Zulu. Le show le iyona engiyithanda kakhulu, sibiza ngokuthi izigameko zempilo. Isizathu sokuthi ngithi ngiyayithanda akusikho ukuthi ngithanda indaba, but ngiyafunda okukhulu. Ngingakuthatha njengokuthi ngithanda indaba kodwa mina ngiyafunda la. So namhlanje ngivakashela ubhuti wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani nanokuthi-ke usehilile yini noma mhlambe usakwi-process yokuhila asazi. Asimuzwe ukuthi ngabe siphathelene. Sawubona. Ngiyaphila sisi wami. Ngiyaphila wena kunjani? Hayi kuyaphila. Ngishap nami. Ukhulele kuphi? Ngikhulele endaweni yasemakhaya eMandeni. Okay. Besinjani isimo ekhaya? Ngikhulu isimo besingekho nje sihle ngoba wazi endaweni yasemakhaya nje kuphilwa ngeqolo kakhulu, so ngikhule nje ngaphansi kwaso simo nami ngize ngikhula nje. Phathi kwesandla sami baba nomama? No, ngikhule nje bengekho bawuthu, ngikhule ngaphansi kwandle sagogo kuphela. Oh okay. Nabazukulu-ke nibaningi-ke egcekeni? Sibaningi obwazi into yasemakhaya nje ukuthi sibe baningi ngempela-ke nje. Oh okay. Ngabe wena umuntu okanjani mase kuthiwa uyazichaza nje? Ngobwazi-ke my sister ukuthi emakhaya nje mawukhula khona ukhula umuntu onenhlonipho nje owenza yonke into ngomthetho oqondile. Oh okay. So awudlebelekanga? Angidlebelekanga, ngicabanga ukuthi okuningi kuqala kwenzeka sengila eThekwini-ke nje. Okay. So isimanga sokuthi uthi awukhulanga kahle, khule phansi kwesandla sagogo abazali bengekho, ukhula ngemali yeqolo, ugogo kubambe ngamazinyo ngalendlela le kukufundiseni empilweni. Yini obuthi usamncane uthi uyayicela ekhaya ungayitholi, ukhule uthi mhla uba nemali uyokwenza njani? Ekukhuleni kwami izinto eziningi bengayitholi ngoba imali basemakhaya bavayele kakhulu, so nje ngathi iningi obeyibizayo ngikhule ngayigqoki yabo. So buyihalela? Bengihayela too much. Mateka abizayo nje ngikhule ngingenawo mina. Oh okay. So ngicela sihlale phezu kwendaba, bakugila ngani, kwenzakalani? Ekukhuleni kwami-ke my sister shuthi ngashintsha indawo ngeza endaweni yasedolobheni. Bangifika khona ngafika ngathola abangani-ke ngisuka kuphi mina ngisuka emakhaya ngithi. Uma ngithola abangani kulabangani baphila mnandi abangani emadolobheni, baphila ngenye indlela. Wonke umuntu eyahalela indlela bephila ngayo. Ayingizwani nabo, mhlawumbe ngizwana nabo for 6 months. Ngile ngicine ngibuza ukuthi bafethu le ndlela eniphila ngayo niphila lento eniphilayo niphila kanjani, yabo? Benza kanjani? Wena njengoba uze la eThekwini uze ngokomsebenzi noma uze ngokufunda? Ngangilethe ukufunda la, ngazama ukufunda. Okay. Ngaze ngadrop ngashiya phansi-ke. Oh okay. So abangani-ke mawubabuza-ke bathini-ke, bayakutshela ngawani ukuthi benza kanjani noma nje bayekha phezulu bathi nje hayi si-right nje mngani? Because bengabajwayele bonke kakhulu, uyedwa bengimjwayele kakhulu, yabo. Engizamile ukumlandela kakhulu ngenza i-follow up ngokuthi indlela yokuphila baphila kanjani, yabo. Okay. Then-ke waswangibiza kolunye usuku wangichazela wathi hayi no, kuze bephile bona bathatha lento le, yabo. Kodwa-ke kumele uma ngifuna lento nami ukuyenza kuzomele senze ngenye indlela nothi le. Bangibuza mfethu iphi into yathathu ethi hayi no, lokho uzokukhuluma ngolunye usuku, engafuni ungitshela ngalo suku, yabo. Kanti usafuna ukwenzani, usafuna ukubuyela kubona abangani bamezwani nabo abanye, yabo. Okay. Because lento kushuthi bavumana ukuthi abayitshele omunye umuntu, yabo. Kushuthi yabatshela ukuthi nami sengifuna ukwazi ngendlela abaphila ngayo, yabo. Ayishuthi abangani bethi hayi no abanankingi because bangibona ngathi ngisuke emakhaya vele ngomuntu oyilungele nje, yabo, ngoba ngisho ukuthi ngakhula ngomthetho. So babona njalo umuntu impilo yakhe nje vele impilo umuntu oqondile, yabo. Ayithiwa no anankingi, ngamtshela mfethu ukuthi lento lena sayithatha kanjani, yabo. Kodwa kumtsheni wakhe fanele abe neshow ukuthi mawumtshela lento uzoyenza ngempela because ngiyesakwazi ukuphuma khona mesengenile. Hayi nangempela mfethu-ke kushuthi umngani wami lo munye engichaze ukuthi lento leyo wayilanda kanjani kiphi. Engitshela wahamba endaweni yaseMozambique eShayishayi. Oh okay. Yabo. Hayi kushuthi ehlele sizongihlela nami because nami njengamanje ngithi ngila eThekwini ngidinga imali. Esongihlela sekhona. La ngempela ihlele sekhona, ayi yonke into sihamba nje wangixoxela kahle, sinemali-ke vele hamba nje uthengile kahle, hambisa la kumnandi ayisifike khona. Akukho la esebenza khona kodwa unemali. Unemali. Okay. And wonke umuntu uyazi uneyimoto, ubanayo yonke into, baphila nje impilo eqondile emnandi. Wonke umuntu ehalela impilo le. Uma sihamba-ke sifike endaweni yaseMozambique eShayishayi. Okay. Uma siya khona Mozambique ngangiqala ngingazi Mozambique nendawo khona wasemakhaya nakhona lapha. Emakhaya deep ngenye indlela engakaze ngabona-ke. Bengicabanga ukuthi mina ngikhwela emakhaya kodwa mangifika lapha ngabona ukuthi no, mina ngikhwela ngemakhaya. Yabo. Because lapha ngabona enye indawo engingayazi. Uma sifika kule ndawo umuzi wakhona usendaweni isiganga phezulu entabeni. Okay. Ayisingene khona uma singena kuthiwa no ixathula ingene lo muzi sishiye ngaphandle ngangempela singene ngaphakathi. Uma singena ngaphakathi izinto zakhona zonke zimnyama, ekhanyisa amakhandlela kuphela, ayikho indlu ekhanya igesi nje. Okay. Ngicabanga lokho.
Uma singena kulo muzi lokuthiwa ayinoma singena endlini bacela isiqimbe ngaphezulu ngena kuqinjiwe khona khonyule yonke into sale nje hamba iqimbile kuphela nangabe yena useyakwazi vele lonke lokho into usiyazenzela nje yabo umuntu owenza lokho mina ayingichazeleke ethi hayi okay la ekhaya nje manje bengikhothizela into yokukhotha bese ngitshela ukuthi okay nje manje mfethu ukuthatha le nto le kuzomela wenze kanje kanje qale ngikhosi oqala ethi okay okwesibili manje mfethu ukhothani nebakunika khotha phela insizwe yayi insizwe yabo ngihambe ngikhotha ngiphose emhlanje vele nithi yakwazi okunye yabo kuze kuthiwa la ekhaya kunezinto ezistrong so kumele ukhosi muzongena khona because umuzi strong kakhulu lapho wazi ungena khona yeah okay ayinangampela sikhothele lokhu singena mase ngikela kubaba khona it's okay njengamanje ke la sokwenza kanje kanje ngoba usungenela ekhaya indlela yokuphuma isekho how yabo ngenile akusaphume uma ngenela ekhaya nje kumele wazi uma ungenela ekhaya uzokwenza lento lo uzokwenza lento and uma wayenza izokusebenzela yabo and now uyabona vele ngiyabona bangani baphila kamnandi vele yabo manje umngani akakuchazeli ngani ningakasuki ukuthi lapha siyokwenza u1 no2 no3 inaba akuchazele ngoba nakho sewungenile no umngani wami kushuthi into ebengiyibuka kuyena wayengafuni ukuthi ngisabe o ngingabe ngisala lapha o ngingaboni ukuthi bona baphila kanjani lento bayenza kanjani ubaba esangitshela ukuthi okay njengamanje lena ke mina ngizolala nawe uyakuza nje lokhu lo ngilalo yenye indoda mina nami ngiyindoda and mina ngikhwele emakhaya phela kukodwa nje lokho kusho enye into ezwala nami samanga zoyilokho eqhubeke futhi ngitshela nawe kuze into kusebenza udinga usilale nabanye abafana shuthi isebenza only if ulale nomlisi yabona omunye umuntu ayisifuna isifazane lento yanye namadoda kuphela okay namadoda kuphela bengitshela ubaba hayi ngithi no sacela ukuba nomngane amancane ethi mfethu ngiyabonga bese ngenela endlini nje manje akusafanele ukuphuma akusekho ukubuyela emuva ayiqala inkinga ke manje lapho ngasiyaxabana ke manje nayo ngasiyaxabana ngicela ukuba nomngane wami ayivumi ukuthi ngibe nomngane wami ngomthetho hayi mfethu bafu ngingikwazi ukwenza lento lo ulalo indoda mina yabo umngane wami njengamanje yena usenokuthi mina inkinga sengiyazi ukuthi bona benzani yabo ngisho ukuthi hayi mfethu ngiyaxolisa ngengikwazi ungcono sengahlupha impilo yami yonke kodwa ngengikwazi ukwenza lento le yabo shuthi manje umngane wami sekumele sibuyele emuva ngoba into ngiyenqaba ke mina njengamanje sibuyela kuphi lapho esihlala khona njengamanje shuthi kubuyeni kwethu emuva sihamba nje naye sisakhulumisana vele because yena usiyazi ukuthi mina manje nginemfihlo yakhe esekimini yabo ukusibona impilo abayiphila kanjani masihamba nasisakhulumisani ke sihamba endleleni nayi hambe size sifike engibela lapho engihlala khona nabedlula lapho abahlala khona yabo mangifika lapho engihlala khona njengamanje ngithukile kakhulu yabo and lapho ngihlala khona ngiqashile ngani ukuthi ngizokhuluma nobala into le into engicabangayo ngithukile because ungena lapha nje kukodwa khona yenza la emzimbeni uma nje ungena kulowa muzi lo ngoba ngisho ukuthi umunye umuzi lo akusiwo nje noma imuphi umuzi ungena nje khona phuma nje ikhanda kwenzeka enye into njengamanje ukuthi umngane wami ke hamba batshela abanye abangani ukuthi kwenzakaleni yabo but abangani bamabanye bakholwa lokho abanye abakholwa ukuthi ngempela into mina ngiyithathanga abanye bacabanga ukuthi ngayithatha yabo iqhubeka ke impilo kanjalo asazwana labantu laba yabo abanye bangibuka ngeso lokuthi mina njengamanje lento ngiyayenza yabo abakholwa bathi bafuna ukubona ngempilo yami ukuthi izokwenzakalani yabo because mina angisayi kubona njengamanje kakhulu enxa emva kokusengazi ukuthi bona benzani yabo because nami sengiyabuka ukuthi phela wona mangiphephile lapha yabo kodwa manje sebeqayile abanye bakhuluma bathi hayi mina lento ngayenza and ngiyabadala abanye abafana yabo into mina engayenzi inhlobo yakutraumatize lento le emqondweni too much ngoba emva kwalokho impilo yami nje ayibanga ngendlela efanele endlini wasengaphumi nje kwasengenze kulutho ngingathi ukuthi ngicabangeni yabo because mina la bese ngiphiyisa labafethu laba so ke kwabanzima kakhulu nzima kakhulu kumanje kubudlelwane benu nabafeni kunjani abukho azizwani total phela inkinga manje ukuthi mina sengayazi indlela yokuphila ukuthi baphila kanjani nanokuthi abanye babacabanga ukuthi mina into ngayithatha and angithathanga lento le yabo and sebecabanga ukuthi nami manje ngiyabalala abanye abafana kanti lukuthi abafana abanye angibalali mina so ngokubuka impilo yakho manje awunakho mhlawumbe kuyisolo ukuthi awuyithathanga lento impilo yami mahlakahlaka njengamanje ngingazi ukuthi ngicabangeni ukuthi ngaba right ngingayithatha noma ngaba wrong ngingazi ukuthi kube mhlawumbe ngayithatha ngabe into zami zi-right noma ngabe ngangizokwenza oku-wrong angazi ukuthi ngacabanga indlela engakhula ngayo ngacabanga ukuthi ngoba ngakhulisa isalukazi mase lapha esikhonje sizwe ukuthi mina ngenzani emva kokuthi wona senze into engakuze mina ngikhule ngiphile yabo ngabuka yonke lento leyo
So ungathini ukukhulisa abantu emqondweni abasafisa ukuthi bayithathe lento kodwa benokusaba. Ungafisa ukuthini kubona? Umuntu osafuna ukuthatha lento lena yazi ngeke ngiyibona ngazi noma ngizothi item noma i-trend kushiwo ukuthatha lento. Ayinabungozi. Bafowethu lento inabo ubungozi obukhulu kakhulu. So mhlawumbe engakusho kubona ukuthi nje abadlale kude nalezi zinto lezi ngoba lezi zinto inobungozi obukhulu. Yabo njengamanje mina nje angazi nokuthi impilo yami enjani. Kwanama ngazi. Uma nje ngisuka la kuzoyala ngidlela ngikade ngikwazi zonke lokho yabo. Ngoba abantu engiphila ngabo yilaba njengamanje sengangenelani nabo. Ngenxa yokuthi mina nganqaba ukuthatha lento le. So nje ngingakusho kubafowethu ukuthi lento abakuthiwa inabungozi akusile iqiniso lelo. Lento abadlale kude nanomngozi. Ayikho into engabe umngozi ngoba nje kuthiwa inabungozi uma usafika lapha umthetho wakho uzowuzwa noma umthetho wakho akuzoba mnandi. Njengoba uzwa nje kuyitem noma itrend angazi ngizothini. Ngiyakuzwa. So mangase kuthiwa kuyenzeka. Lo mjito lo okuyise lapha yana uyayibona le video le. Ungafisa ukuthini mhlambe kuyena? Ngoba vele abafowethu nabasadlelani. Engicabanga ukuthi ngakusho ukuthi yena ngoba akwenza kwamsebenzela kodwa engakusho nje kuyena ukuthi uma ukuthi usabayala noma abanye abantu noma khona usazobalala mfethu lonto ayilungile. Cala mfethu ayiyeke ngoba uleni wakhe abantu umuntu akamlala ephiki kudinga ukuthi emdrugs wacabanga lokho kuze kwakulana ngoba akekho umuntu ongavele kuvumulana nendoda nje eyibonisa indoda le yabo. So mfethu noma le video ayibona ngisho ngabe ufuna ungenza noma yini kodwa ngicela ungixolele into ebingaphakathi kimi akekho umuntu bengazi ukuxoxa ngalonto le ngoba ngize ngeza la ekhaya. So uzizwa kanjani kusukuphimisile lokho? Ngoba sengikhulumile nje ima ngithola nje umoya wami ngathi angazi ngathi konke ephumayo. Anginankinga ukuthi anginalutho kodwa nje emoyeni sengiqala ukukhuleka njengamanje ngoba inzima into engaphakathi engazi uyikhuluma nomuntu ngekho umuntu oyaziyo yabo. So idla wena kuphela ukusungemini uyacabanga ukuthi kwenzakani kwacishe kwenzakalani. Yes. Yabona nje. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungivakashele kuhlelo lami and ngiyajabula uma uchaza ukuthi khona engazi ukuthi umthwalo osukile ngokuthi nje ukwazile ukukhuluma ngalento le. So I wish ingabe sakuhlupha emqondweni ingabe sakuhlukumeza. Kube ukuthi uyazama empilweni uyahlanganisa. So mangase ngikubuze nje kuyenzeka abanye abantu uthola ukuthi beza la ekhaya bayithole sebevuleleka amathuba ukuthi bathole umsebenzi. So njengoba uchaza ukuthi impilo yakhe ayekho kahle njengamanje yini into good kuyona because ngiyasazi le video le izobukelwa obani abazi obani. So mhlambe ngenzeka kube khona leyo nhlanhla leyo uyithola ususebenza nangolunye usuku uyithola sewazi ukuthi uzolala udleni. Ngoba ngisho angithi uzokhumbula bhethi mina la eThekwini ngangize ngesikole. Ngase ngadropa so ngase ngiqayile ngenza ikhompyutha nje ngayazi ngikude kakhulu kuyona but ngashiya phakathi ngenxa yempilo ngase ngiqala ukuyiphila. Yes. So nje into nekhompyutha phakathi ngiyayazi kakhulu so noma yimuphi nje umsebenzi okhona ngaphandle kwekhompyutha ngawuthenga ujabulela noma yimuphi nje ngoba wonke into ebalekile ukuthi ngithola imali egcina so nje umsebenzi ongaveli noma yimuphi ngawuthatha. No kulungile kuyezwakala ngiyabonga kakhulu usungivakashela. Ngiyabonga kakhulu ithuba nami enginika lona my sister. Babuke lapha emakhaya ngiyajabula kakhulu ukuthi niyibukele inhlelo zaka Black Life TV ziningi nezinye ezintsha ezizayo. So ngicela nihlaleni nathi sizohlala nani. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Bye. It's the Black Life TV.